All right. Sanibona. Yebo njani? Nature. Yehlisa umoya usazi uthenga imoto kaTuraselani. Isona. Ile naye part 2 for abomalayicha sicela ukubona izimoto sazi zolayicha ngani lo nyaka bathi uthenga imoto sicela ukubona. La kuhle kani hlala lapha eDamgari ugeze lapha ubona ukuthi ikhisimusi namhlanje. Manje ubale kuyapha awumbambi Nature jike lapha. Hello Drytos. Ngicela ungene erinkini ulayitsha abantu. Pros abalaza toes. Jesus. Emakancane sayithi sizogcina ngawo pros abalaza toes ngathi indaba yakho nosazi ngathi ayizwakali kahle. Okay right. Nature. Alungise itiyo uzohamba ngayo ekhaya mamhla ka22 ka njani? Go get the money. Ngicela inilayitsha lutwali yomchiya emlageni ekhaya.